Mina ngizoba nemali. Ngosebenza kahle. Ngizophumelela. Phela ngiyakhanya njengamanje. Ngizofumana umsebenzi. Ngizophumelela. Yonke indlela engiyifunako ngizophumelela. Njengamanje. Ngizothenga imoto. Ngizophumelela. Ngizothenga imoto. Ababheka bazophila. Mina nginamandla. Ngapha uNkulunkulu. Nabakithi. Njengamanje, ngiyahlangana manje. Ngiyahlangana njengamanje. Njengamanje. Ikhaya lami. Nabantu bami. Ngiyabusiseka. Ngiyabaqoloshi. Nale mithi ethekhaya lami. Mina bangife. Ngishiye abantu bami. Ngiyenzeke lokho. Ngifuna njengamanje uqoloshe. Aphila ekhaya lami. Kulamlambo. Ashe. Akunami. Ekhaya. Yonke intembi shingile nomphalo. Amaphara. Otsotsi. Abazekhaya lami. Ebusuku. Ubagade wena Nkosi. Akhona ukuganga. Angamtshontsheli. Barephi mina. Barephi ingane zami. Zivele ingane zami. Zivele zonke. Nami ngivikeleke. Ngisiseke. Ngiyabonga Nkosi. Owenzele kona. Njengamanje ngiyethemba ukuqhubeka futhi ungibusise. Ungenzele isimanga empilweni yami. Ungikhanyisele. Ungibusise ngenhlanhla ngemsebenzi nanemali. Sizwane ekhaya lami nabantu bami. Asebaqaba nemali bangahlamuki ekhaya. Bashade, balotshole, baphatheke kahle, bangayihlukunyezwa. Angifuni abantu bami.
abazali bami, angifuni impilo yami, angifuni umyeni wami, angifuni nomakoti wami, angifuni abakithi sabalala laba thithuka khona njengamanje abakhululeke ngibadinga mina la ngikhona khona ngihambile inhlanhla bavula imali baba sabalala wena usabathulele biza bonke abamtheni sengiyahlangana yimi umzukulu wena ngiyakhala unzima engibhekane nabo sebekushiya emhlabeni ushisa mina kodwa manje sengiyakholelwa ukuthi ngizokuphelela ngizokuvukela ngizokukhanyisela ngiyacela Nkosi basakasebenze okuba emhlabeni ukubhala wena Nkosi ukukhala kwami nayinjabulo kimi ngiyayicela njengamanje mayibe khona uNkulunkulu sezulwini ngawukele baba akukodwa nje usebenzi ngiyabonga ukuphila abantwana bonke bakwazi ukuhamba ayikufanele ekugulako ngiyathemba kusemakhosi sungule mina ngisalephi mina hayi phambi kwakho ukeva hayi phambi kwakho kusisiwe mina indaba yakho Nkosi wena ulali awuzeke ngavula kuvaliwe igama lakho vula la kuvaleke khona njengoba nje kusemakhosi ucela uvule baba la kuvaleke khona vela mina njengamanje jabhizitha ngoba benze ububi bangafi baphile abafunzelayo singaphumeleli baphile nje bonke baphile phambi kwakho bambone mphumelele babe hamba nendoda enamandla indoda esabi lutho engasabi muntu sungule mina yona yisabi kusesezulwini kusenamandla of Jesus yenzeke izinto kubona amandla lapho ubheke khona endlela yami bayivulela ngaba kwashem ngoba kubo bayivuleke ayi ubuhlungu empilweni yami okwenzakala njengamanje kanti mina ngona emhlabeni namhlanje ngiyakhululwa mina namhlanje ngiyakhululwa ngiba isiqitho emzimbeni wami nebumnyama namabhadi namashwa ukukhanya mina sengiyakwela njengamanje hayi njengoba mina ngiyawela ngiyabusiseka ikhandela emhlophe ziyakhanya ibani yenzeka izinto njengamanje uNkulunkulu ngcwele angisuka kuthena ukuze amakhosi naso sengibhekayo ngiba nayo uzokugcinela usuku nemini yenkinga yokhalo yesibeletho uyaphela ikhanda ubuhlungu amehlo ubuhlungu ikhanda umzimba wonke lo njengamanje angena umuntu sezulwini ufika kaNkulunkulu kwangena wona jabhizitha suyizitho mabhadi namasho salambe ngiyaphila awuphuleke ngizwe ukuthi amen uhlala phansi kwakho awuphuleke ngizwe
abafazi. Wathi yisho kubantwana bakwa-Israyeli ukuthi kubo nxa nifika ezweni engilinika lona izwe liyakumgcinela uJehova isabatha. Amen bazalwane. Yayithi unkulunkulu bazalwane akusho mina kusho ngoma inkosi musise nje ukuthi ukhomile ukuthi ajike abele emuva makwese bandleni. Amen. Yo Amen. Umama azosiphisandlula ukuthi nikela lapha. Ukuthi ekhazwana ukuthi izwana phinde ziqabane. Okuyinkinga into lomsihlezaleka ayihamba ngisengatshela uproject icela njengamanje, nikhangele mhlobo